Kuyaphileka. Amen. Ah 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 ah, ah. Hayi wabazalwane, kodwa namhlanje ngizothi ngiyayivala mina leyo nto. Thatha uJesu. Kuyaphileka kuye. Phileka. Oh my God. Thatha uJesu onamandla bazalwane. Amen. Lezi zinto ekuthiwa zithathe mhlambe izinto zesikhashana. Mighty Jesus, mighty Nkulunkulu Jesus. wami. Jesu. Kodwa namhlanje ngithini moya oyingcwele ngisize ngilapha kwi-Voice FM namhlanje uNkulunkulu wami ngisize namhlanje kukhona ngizomlapha. Hayi wemloleli wami impela uzothi uyangena uthole lezi ndaba zokuthi impela kudala uhlupheka thatha lento. Hallelujah. Oh my Jesus. Moya oyingcwele khuluma namhlanje. Kunezinto esizozivala. Siyavala ekuthatheni izinto zesikhashana. Jesus. Sizomnikeza into yaphakade. Amen. Igama bazalwane elivunywe emazulwini. Hayi Hallelujah. bazalwane. Lento kuthiwa ithathe namhlanje inamandla. Thatha uJesu. Yeka leyo nto, thatha uJesu. Amen. Mighty Jesus, siyalapha namhlanje. Kukhona olathwayo, kukhona mhlawumbe besedidekile. Oh mighty Jesus, My God. siyayilatha namhlanje, siyayilatha, siyayilahla namhlanje. Sizothi fakaza ngayo uJesu. Amen. Uthi uJesu ukhona, kuyaphileka. Hallelujah. UJesu kuyahambeka, izinto ziyenzeka. Namhlanje ngizothi lahla into yesikhashana. Oh my God. Oh. Melanani naye niqinile ekukholweni. Ekukholweni. The problem is ukuthi mhlawumbe usulahlekelwe ukukholwa. Amen. Ukholo lukulahlekele, wasubona wena u-overpower inhlupheko. Hallelujah. Kwase kuthiwa thatha izinto zesikhashana, kwathiwa wena thatha izinto eziphelayo. Kodwa namhlanje bazalwane, oh khuluma moya engcwele, khuluma moya engcwele, namhlanje sifaka inkemba, siyayishisa leyo nto. Amen. Namhlanje ngizomemezela indaba kaJesu elithe iBhayibheli ngalokho zithobeni ngaphansi kwesandla sikaNkulunkulu ukuze angiphakamise yena ngesikhathi esifanele. Jesus, Jesus. Amen. Jesus, Jesus. Musa ufuna ukuphakama ungakaphakanyiswa. Hey Nkosi uJesu, bayahlupha abantu bafuna ukuziphakamela bengakaphakanyiswa. Thatha lento namhlanje. Hayi Nkosi uJesu, Nkosi uJesu, uthini namhlanje? Hayi namhlanje seyi ungayithathi lento eyesikhashana, thatha uJesu. Amen. Ukuze ukwazi ukumelana nazo zonke izinto kodwa uqinile ekukholweni. Yo. Oh my God, my God. Ngifundisa abantu bathambile ekukholweni, bathatha zonke izinto, abantu badla zonke izinto. Amen. Because abantu abaqinile ekukholweni. Yo. Ayi namhlanje uthini moya oyingcwele? Sithi qondani nilinde isitha senu esingusathane siyabhodla, sifune sizobagwinya. Amen. Oh my God.